Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Emva kokuboma kwepost la kubonakala khona uMeya uNtshangase, bese kubonakala noTshatha Mfokangobe, bese kubonakala noKhuzani Jamlenje, bese kubonakala noStability lapha na kule post. Le post leni bichaza ngokusobala ukuthi kuzobe kunomcimbi lapha na kwela Solundi endaweni yaKaceza. Umzukulu ke uthe mangabe bona le post lena waseyithatha wayifaka lapha enkundleni zakhe zokuxhumana ku Facebook. Wayesebhala lapha esekhombisa imizwa yakhe ukuthi akanemeneze ukuthi ngempela ekhaya kungathi kunomcimbi ungatshela ubone ngoba sekuciliswa imithombo nje. Kwazise maningi kakhulu amaciko akhona lapha na kwela Kaceza ngokubeka kwamzukulu lapha yana. Uthi kumphatha kabi kakhulu ukuthi kungabonakala ngisho iciko elilodwa lapha na, kodwa amaciko angaphandle abonakale kule post leni ukuthi ngempela azobe eperforma lapha na Kaceza. Ngizofisa ukwazi uvo lwakho mina mbukelo othandeka ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu, ngoba siye sabona ukuthi ke kulesi sikhathi esedlule futhi kuye kwaqashwa lapha kwala Senkandla, umasipala waseNkandla qasha igcwame elisha. uKhuzani wangaqashwa benonjoko laphana, bayekwa abantu baseNkandla kodwa kwaqashwa umuntu wali ehlohluwe eMdletsheni. Ngizofisa ukwazi uvo lwakho mayelana nalento esithanda ukwenzeka lana emculweni kaMaskandi ukuthi ngempela abantu bakuleyo ndawo bengaqashwa kodwa kuqashwa abantu abangaphansi. Ngizofisa ukwazi uvo lwakho mina mbukelo othandekayo. Kanti ke kwezinye indaba esikuphathele zona osukwini namhlanje mbukelo othandekayo, ungizwe umfokamchunu kuye kwasabalala ivideo yakhe lapha enkundleni zokuxhumana izolo kungathi ulwa namaphoyisa lapha. Makuthi akazoyibona le video ake sikufakela ama highlight ayo njengamanje uyibambe nansi. Never ngezeni ngiyabuza ngezeni utabiwa kodwa you can't do that sisangoma thina ngilanda umfazi wami you don't have the right, you are insulting us. Kanti ke ungizwe kumfokamchunu ulishinga siyamazi emculweni kaMaskandi, siyamazi nje kule ndima kaMaskandi ukuthi ungizwe ulishinga akavumi kalula. Uselithathile lelo daba walithathela izinyathelo ezinqala njengoba eselibike emaphoyiseni. Kanti ke akucinanga lapho mbukelo othandekayo ngoba ke ungizwe umfokamchunu uye waba ne-interview lapha na kuKhozi FM. Kanti ke kumangaza abaningi ngempela uma kuzwakala izwi likaMacingwane namhlanje emini lapha na eNdlunkulu kuKhozi FM. Macingwane bese babeka esithombeni lapha washo ukuthi ke ufuna ukwenza isibonelo ngalamaphoyisa bemhlukumeza lapha izolo, ngoba maningi kakhulu amaphoyisa ahlukumeza amalungelo abantu uma khanjwa lapha emgwaqeni. Ngizofisa ukwazi uvo lwakho lapha ku-comment section mbukelo othandekayo ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu, ngoba nje ayikumaze abantu abaningi ngempela ukuthi kuzwakale izwi likaMacingwane lapha eNdlunkulu. Ngithi ke mina nani asihlanganeni ngokuzayo. Kanti sesiguqisa ezanamhlanje mbukelo othandekayo, lensizwa lene ebivikisana noQuality lapha kwivideo lesiye sayifaka lapha osukwini la izolo isiphendulelile futhi ngoba kugcine uQuality ngempela uma ngabe zinqikisana ngempela insizwa lapha. Ngizofisa ukuzuvo lwakho ke masubuke le video lena engizokufakela yona njengamanje lensizwa leni siphiniselela futhi. Ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Oh yebo kabuyelo eSoweto, thank impilo, thank imali, sijukujuku mawala mavula mawila mfana namhlanje mfana today. Ngicela ukuphendula lentona le uQuality biyela. Quality tukutshela number 1 indlu yakithi ilingana neMaponya Mall, ishanga ama toilet ayi4 phakathi. Ukuthi uzongithola toilet ngaphandle ngiyazi uyithatha phi. Ngathi ngicwafa umama mmeka se-upstairs ngise downstairs angimemeza. Uyazi ngihamba isikhathi esingakanani ukuya kuye. Wena uyazi leyo nto leyo. So ujwayela izindlu zama round. Mebakubiza umuntu okhona lapha phambi kwakho. Mamela ke. iFabiano ilebule abantu abayi2 ene abantu abanalo ene abantu abasafika. Ishawe lezi esithethe ukuthola imali ezibuyela impopo nalezi ezifuna ukuba famous zaseNatal. Enye into kumele uyazi, eSoweto yinsizwa kuphela. eSoweto ndoda kushawa ama silver trophy ragam. eSoweto ndoda mekathi umfana ushaya ijinesi wakho ushaya replay register, hayi iBrainwood. eSoweto abantu bakhona bangene 2A langa lishisa lapha eHigh Park, hayi lapha kaMayimayi. Asiphuza umhluzu thina, we do frozen yogurt bazodlala. Mina ngikudla ngakini singizanatha